Sanibonani ke ubonke welo Ndlovukazi ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Namhlanje ngiza nestory ngizokhuluma ngecontent creator ogama layo kuthiwa uBheki Sithole. Abamaziyo ke ku TikTok bamazi njengomuntu owethanda ukudansela lengoma le ethi ilabangani bakhe yo wayejwayele nje ukudansa. And guy used to entertain us quite a lot. Like ngiyamthanda nje, I still love him. Guy wakhona umuntu nje obuffed up nje onesifuba indoda nje usiwahlala insizwa and nje insizwa le. So lo khuzana uBheki usebenza as a bouncer. So kusho ukuthi izolo kuyaqhamuka a group of abantu ababesebenza la esebenza khona bazophuza mabaphuza ke njengomuntu osebenzayo osebenza kule ndawo lena kufuneka atshele ama customer makaphuma ephethe ama glass ecompany ukuthi anikwazi ukuthi niphume niphethe ama glass ecompany lishiyeni ama glass ngemuva bese niyaphuma ke naseniqedile ukuphuza. Uthe esalapho ke kuleyo nto leyo trying to tell laba bantu bephuma kule club le kade esebenza kuyona, abantu bakhona bavele bathatha ibhodlela bamshaya ngale emlonyeni. Nayi video yakhe ekhuluma ngayo. Sawubona sitha sami, uthi phephisa sitha sami, uhlala ukwenza ukulungela. Hayi ushebile. I'm not a dying type. Ngithi mina nguJobe kaMatshana, umsongo wensimbi. Phumela phandle ngoba kufudumele ngazibo umngadi. Sophila ngenkani, silo uNkulunkulu ekhona. So njengoba uyibonile ke ivideo yakhe ke nje ekhuluma ezama ukuchaza ukuthi enene omunye walabo bantu labo uvele wamshaya ngebhodlela ngalo leli bhodlela leli kade bewaphethe wamshaya emlonyeni wamlimaza. Omunye kuthe senjalo esathukile ethuka ukuthi ayibona abantu bengishaya ngama glass. Uthe suka lapho abantu kuthiwa baba makhaladi, angisazi istory asithi allegedly because asifuna ukuboshwa, abantu abamakhaladi. Uthe suke emva kwalokho omunye wabo wabekhipha isibhamu wabemdubula onyaweni. Kuthiwa olunye unyawo lakhe nje kuyimanje ngathi alisebenzi kahle, akekho esimene esiright, usesibhedlela as we speak, ulele khona trying to heal and recover from isimo lesebe simphethe. Ngiyacela ke nihambe niyomsupporta kwi account yakhe on TikTok, igama lakhe uBheki Sithole. When you get to his account, please ucomment ukuthi uthunywe umngani wakho uBongiwe Indlovukazi ukuthi asizomnika isupport njengomuntu one of content creators and umuntu esimthandayo who does content. Ngiyanthanda ke from now on ngizonilethela zona shisa uBongiwe Indlovukazi, umamgobhozi wenodumo, ngiza nendaba wena uzanani nendlebe.